Kunengxenye yosomabhizinisi base-South Africa sebeveze okukhulu ukukhathazeka ngokuthi uhulumeni akabaxhase emabhizinisini abo ukuthi athuthuke. Abe-28 Hour News bakhulume nomunye walabo somabhizinisi obeke kanjena. Cha, nathi sisaziveza ukukhala kwethu emphakathini. Yabona nje thina njengabantu abanamamoshwari besiyenza imali. Besingcwaba size singcwabe ngisho nangolesithathu. Manje nje hayi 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 uyazi kuke kuphele nje isonto lonke uthole ukuthi usadayisa ama-casket amabili. Kanti thina beshaya nga-20 nga-30 ibhizinisi lihamba buka nje manje buka amafriji a-empty akukho client engenayo. Siyacela abantu umphakathi ukuthi usilekelele usisize ngokuthi nathi ibhizinisi lethu liqhubeke lihambe phambili ngoba manje nathi phela siyayikhokha i-tax. Siyadinga ukuthi umphakathi usilekelele ngokusisiza ukuthi sihlale sinama-client, sihlale sinama-customer every week, every week. Ngoba uma singanama-customer benze njani-ke labantu abasebenza kuthina sibaxoshe bahlale bangasebenzi. Uhulumeni akayingenelele lento ngempela bagqugquzele abantu ukuthi cha nale bhizinisi yethu ibalulekile. Ngoba mengathiwa kuvalwa amamoshwari manje eSouth Africa kunganjani? Kodwa ngeke siqhubeke kanjena. Ngeke siqhubeke siwavulile amamoshwari ethu ekubeni amaklayenti singawatholi. Uhulumeni akayingenelele lento ngeke uhulumeni. Okungenani usungacela noma befundisi-ke bahlale bezenza imanga la phambi kwethu. Ubacela ukuthi basithandazele nathi ukuthi ibhizinisi lethu lamamoshwari liqhubeke lihambe kahle. Babukeli siphinde sihlangane futhi nxa gamanxa ihora elilandelayo lapho siyobe siniphathele zona ezimanqampunqampu.